Uyabona lento yempilo, ngiyazama akulungi, zonke iy'ndlela zami zimnyama. Ngiyazama ukubheja angiwini, ngithi abafazi bayangishiya. Hayi ngeke Nkulunkulu, uma wathi yona le mpilo angifunela yona, hayi mina ngiyaxolisa, ngicela nje ningihlangabezeni, ngeke mina ngiyahamba, ayikho lento, hayi ngeke. Sihlahla khula, sihlahla ngife. We baba. Khula sihlahla. We baba. Wenzani? Ish, ish, ish. Ngisho isilima siyabona ukuthi ngiyenzani mina lana, ngithi. Angini mina ngisona-ke isilima, wenzani? Geje njengoba ungabona ukuthi ngiyenzani. Baba, ukube ngiyabona ukuthi wenzani, ngabe ngikubuzi nje ukuthi wenzani. Hewu. Wegeje mfethu, ngiyacela mfethu ungishiye ngiyifele kahle in peace, uyezwa? Hayibo, baba, nasi nje isihlahla esikhulu esikufanele esizokubulala fast. Hawu. Wena sengikubonile ukuthi ungihlanganyele nabo bonke labangalali ebusuku abagibele iy'mfene. Wena ufuna ngife ngempela wena. Lalela mnganami, mina ngisiza wena la. Futhi indaba ufuna uzofela lana. Thina sisifuni nje isipoki esimbi kanje. Hayi mfana wami, impela bengeke ngikhona ukufa ngakubhonyanga wena. Umuntu cishe wafa. Ayi. Geje. Lentombazane khuzeki sabathena ngiyayitshela itsheleki ihamba nabafana ubusuku bonke ngiyayixosha lemthondo ngiyayixosha lemthondo. Hey, manjani? Hawu, sisizani? Naleyo ungayicabangi, mina ngudokotela. Uma umemeza, hlinza umqala. Ah, hawu bhuti, kanti wena ufunani-ke kumina? Funa ume kanje ngizinqala. Hawu bhuti, ngime kanjena uzoqeda ukungihlinza phona. Uma ungezwa ngizokuhlinza umqala. Uma sizwani ngizogcinela emaphaketheni kuphela fana. Ah, uthi ngiqale ngikhiphe imali yami-ke kuqala emaphaketheni. Mancane sengiyibonile fana etsala leyo mali. Hayi ngeke mfana, siqale silwe-ke kuqala, ngeke phela nami ngumfana kithi hawu. Oza phela senu. Akodwa ngoba vele amandla nginawo fana nami. Na into ezongilwela. Ah, ngeke mfana. Phela uma ungihlula mina ngizomemeza. Ngimemeza bala. Ha, nangomunye ungigulukudu. Asibe ne-deal mina nawe. Ngiyamkweleta, uhlezi ethi ngiyamkweleta lo. Wena ukhokha ngani? Thula wena, ngifuna lo mefika angatholi lutho. Ngeke nje ngisakugolozela uma ungibamba inkunzi yabo. Mina nawe soba no 50-50. Mase ihambile. Hey bafowethu, ngaze ngahappy namhlanje. Ngithole umsebenzi. Hawu, yabo lo muntu ngeke salokhu bafowethu jahana nabantu left and right. Hayi lutho mina. Hawu ngempela. Lalela uNkulunkulu mkhulu. Futhi bamba nawo 5 uthenga ugwayi ubheme. Hawu. Hawu hawu hawu. Hey. Hawu. Asingibona. Uma kanje unganyakazi vala isandla ngiyabuya. Hawu. Hawu. Fika ubanike ekhaya mfana. Bayobona ukuthi benza njani ntambama. Imali yami pho. Kodwa-ke mnganami, besingeke-ke nje mfethu sihlele olunye usuku esizohamba ngalo siye kumakhosi, ngoba phela mina ngiyasaba manje. Wazosaba sesila, sesilinde itekisi. Ingazodlala wena. Awu mnganami, phela mina angijwayele le nto yezangoma. Uyabona mosho kanjalo. Shaya isishwapha sakho ugoduke. Kodwa mhla ngayithola le mali engiyifunayo. Ngeke nginingi limnyama isenti mfana wami, ngiyakutshela wena. Hawu mnganami, asambeke. Awu. Yangidi ngathi eyami nje. Iyona. Wenja. Ha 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 mnganami, uwena othe siphume endlini geji shaya ingidi, ngoba phela usaba amaphara. Manje mina ngabona ukuthi shuthi sizowashaya ngawo. Geji, ngithe mina shaya ingidi, ngisho ukuthi khiya umnyango ungaze ungene amaphara lapha athathe imali engithe uyibeke wena. Hawu mnganami, we usakhuluma ngisho nangaleyo mali-ke leyo. Bangiphucile yona endleleni, ngingakofiki ngisho endlini ngicabanga. Geji, imali yerent esikhuluma ngayo. Hawu mnganami. Lalela. Bayeke. Ngizobabamba and la ngizobabamba khona. Angizosusa esinye isibhicongo mfana wami. Uyazi ukuthini kwawena? Goduka. Hawu. Goduka. Kwamina, hawu mnganami. Hawu. Mnganami. Nalo itekisi ayisafiki yazi. Makhosi, kunjani Makhosi? Siyaphila ndodana, singezwa wena. Ndodana? Hayibo, ngimdala nje mina kunawe. Ngichithela isikhathi mfana wami, wangichithela isikhathi. Dlala. Oh. Into engilethelana yabona bengithi nje angizoyibheka impilo yami ukuthi kanjani, ngoba hey, akuhambi kahle, yonke into imnyama. Manje bengicabanga lana ukuthi ngiyitholele okusarafu, uyabona mhlambe, uyabona. Ucabanga ukwenza njani? Ngaba no-connection? Hayi, connection wani? Yabona ilula lento. Ukusuka nje la, yabona mothi impilo yami ihamba kahle, ngiyolala emgaqweni, ingishayise imoto, yabona ithi ukuphula umlenze. Cha, cha, cha ndodana, cha. Ngalokothi, ngalokothi. Njengoba bangazidala nje, uzovele ufe. Hayibo, uthini manje? Lalela ndodana, indlela zakho zimnyama. Kudingeka umcimbi wembuzi. Sikubelethise wena emhlane. Igwazi lihlala izife kuze kulunge. Ufuna ukuthwala ngami wena, wena ngane yami, ngeke. Cha, nangu ubhavu la. Hayi, ibambe, ibambe. Uyabona lelo? Igama likamkhulu. Angikaze ngilibiza, angikaze ngifise ngisho ukulibiza. Wena usuyaligajamela nje, uyalibiza nje bhavu bhavu. Ndodana. Awuhloniphi ngisho sefile. Ndodana, ngizama ukusiza la. Ubani ndodana? Wentombazane, wentombazane. Hayibo, amishane. Angisiyi intombazane mina. Umkhulu. Umkhulu liphi under? Hey, Shani. ungazodlala wena. Hey, yaze yanginyela intombazane manje. Yazi, angisakhokhi wakhokha. Ngiyahamba buye Ngiyaganga, ngishaye mfana. ngezulu manje. Ngishaye ngezulu, hey ha. Ngiyaganga, mfana. Hey, uyisikema wena. Mfana wami. Hey, mama Shani. Izingane majathi. Yazi. Hey, Igama lami ngudokotela, movement. Hey, mina operation, I don't need any. Kumnandi, sakhuluma isiNgisi. isiNgisi isinyanya kabi isiNgisi. Nasesikoleni angisiphasanga, uyabo. Shut up and focus. Ningangibulali phela bangani. Dokotela, uzomele wenze umsebenzi wakho. Good. Asibone khona. Hawu, susani phela kade ningikhwatshisa kangaka, nifuna nginiboleke ifoni. Hawu. Habe singekho isidingo salokho. Ifoni ngizoninika. Ethula. Oh. Hawu, mana ngifuna ukuloga. Hawu, ngizonikhiphela nepassword. Hawu, kade ngifuna ukuloga. Ubala lo. Hawu. Hawu. Ayikho idatha nje lapho. Ngizolokha kanje. Nemali? Ayikho imali. Hayi, bengisho ukuthi mina nganika imali datha yena. Hawu, ngizolokha kahle ke manje. Good, it's good, it's nice. Manana, akuchajiwe lapha inabhethu leyo nto. Usakhe. Hawu, icha. Masimkhadi awufuni? Bani? Hayi, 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 hayi. Mina angikaze nje ngaqasha umantshingilane la kwami. Uphi? Eh, ngisho wena. Ayibo, mina bengeke nje ngize ngilale emnyango. Angisiso nje isicathulo esinuka. Mhlawumbe wena ke obungalunga lapho. Uzama ukuthini ngami wena mfana? Mngane, sondela la. Awuthi Ngana ngazuthi nje ugwinye igundane elife 5 days ago. Lifela esicathulweni sephara nakhona. Usulungile umshwalense wakho wena? Hawu. Hayi ngamatshe. Kodwa ke phela iqiniso liyababa. Hayi bogeji. Uyabona wena, wena kuba khona ukuthi ngikuncengile mfana wami. Ngabe ngiyaku Man, ungifonese. Mana-ke mnganami, iphi ifoni yakho wena? Hayi khohlwa ngefoni yami, ngiyishiye lapho kwabanye abafana bathe ngibaboleke, bathe bafuna ukuloga yabona. So ngabanika vele sekuyi-scraper leya nto, sengifuna ukuthenga entsha. Mana mnganami, ungachazi because manje na nje ngazi ukuthi nje istamkoko. Ayi yabona namhlanje umuntu osebenza. Yo! Ayi strong baba, ayi strong baba. Kodwa kumele sithi ukhupha kancane. Ya, but uqinisile kahle kahle yabo nje mase sithi ukugibha kancane. Noma sivele shintshe i-location straight. Ya mqondo right lo yabo leyo. Hayi kodwa ndoda kumnandi ukusebenzisana nawe. Yazi imali esenzile namhlanje nje malini? Ya. Ingaphezulu kwama-1000 ngicabanga. Ye baba, yabo imali esenze namhlanje. Even iphoyisa liyenze ngosuku. Seli-add imali ye-drink ngaphezulu. Lutho ba, lutho ba. Ufunani-ke manje lo? Hawu. Futhi Hawu kwakuhle kunifica nisahlangene kule ndawo. Hawu uNkulunkulu mkhulu. Ye baba, ufunani? Hayi, lalela, bengenzela ukuthi mina yabona ngizela ukuthi ngizoninika ishaja le yefoni lenginibolekile ukuthi niloke uyabona ukuthi ibe nebhetri. I don't want peace. I want problems always. Oh, ngathi silahlekile kwaleyo shaja. Ye baba, vai. Hayi ungabi nolaka. Lalela bengifuna mina ningisize. Leya phone eningiphucela seningayithatha but ngifuna mina ningisize. Ibaba. Vai. Hayi wena unolaka. Lalela bengifuna ukuthi mina bafethu ningisendele izithombe ezikuleya phone khona kunezithombe zami nomama lapha. Oh. Manje ngifuna ningisendele zona ngosheyithi uyabona? Eh ma awusho mfethu, leyo Thomas ukusendela kanjani? Ngiboleka ifoni emajikeni ukuthi yabona ngiyithole phela ngomqhafazo bese nina niyayidilitha nihambe naleya foni yabona ngoba phela sizimpintshi. Eh ne Ngicela ngikusendele fast. Uzongisendela? Eh fast. Eh. Hawu. Hayi, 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 ndiyayiqala, ndiyayiqala. Ifoni yami phaketheni. Eh, fusak vai. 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 Hayi. Hayi, foni, hayi. Sevai. Isizulu usizwa. Isizulu usizwa. Siyabonga bhuti. Vele mfethu asimlwisanga, simbambanga nkunzi siphile ifoni mfethu asanga. Haba bethi ifoni. Abanehamba bethi. Hayi bathi bazongibulala ba. Hayi bo. Awungithethelele Ngicela ungisize Nkosi Nkosi ngicela ungisize nami ngithethelele Baningi abantu ibona bangonile ngicela ungisize Nkosi ngithethelele Baningi abantu ibona bangonile.